Thokozani bogogo nomkhulu, salukwazi sendoda lesigogo bathini mbatha. Ngisacela sikhulumeni udaba olwenza ukuthi iningi labantu besilisa sibabone ukuthi banolaka. Angazi noma sike nabheka ukuthi abantu besilisa banolaka bathukuthele, iy'ngane zabafana zithukuthele zigane unwabu. Abafana sebayaqala uma uthi uyabheka kuma-social media, abafana sebeyalwa bagwazene bagijimisane ngey'mbazo ngocelemba, abafana sebey'phatha ibhamu ey'kolweni. Yini le ngaka esicasule labafana ngendlela eze yafika ukuthi sekuze kuphuma imiphefumulo? Kukhona omunye umama nje bekangitshena ngakubo ukuthi ingane yakhe igwaziwe, yagwazwa, wathatha udaba walisa elokhuzaneni e-police station njena kwaba udaba nje oluphelele emoyeni. Nje kuningi uyabona, lo mama befonile ekhala ngithanda ukuthi ngibuyela kuyena ngithuthi inamba yakhe angisayitholi kahle ukuthi inamba bekafona ngayo iyiphi because iy'ngcingo ziningi ey'ngenayo. So ngifuna sikhulume ukuthi siyabona yini ukuthi uma sizoyeka abafana babe nonya kangaka, bathukuthele kangaka, uma siyeka lento lena as abazali ukuthi sichaza ukuthi ngelinye ilanga kukhona iy'ngane zamantombazana izothi ziganile zibe y'gane labafana laba esibayekile njengamanje na ukuthi babe yilento abayiyona. Sesiney'ngane zabafana abayizilwane, ubone ukuthi ingane lena inolaka, iyona futhi e-involve ku-bullying esikoleni, ize yaxoshwa esikoleni, iyona futhi ebamba inkunzi la emakhaya. Kuningi okwenzakalayo, kwenziwa yini? Ile ngane lena yomfana. Yini sifinyelela kanjani as abazali ukuthi siyilungise lento lena? And akuyona into eqale njengamanje. Ingani ngithi akuyona into eqale njengamanje? Ngoba sinobaba, sinomkhulu njengamanje na abalukhuni ngale ndlela, abaqinisa amakhanda ngale ndlela lena, okufanele ukuthi athathe isinqumo esincane, okufanele ukuthi enze into encane or awucasula into encane. Yonke into umuntu ayenzayo uthola ukuthi hayi khona kuyaliwa, ukhuluma lokhu sokuyimpi, ukhuluma lokhu i-trigger leyo, kancane kancane sokuyimpi, kancane kancane usulayita umlilo, kancane kancane usulayita umlilo. Kwenziwa yini konke lokho? Kwenziwa ukuthi siyeke lento lena isikhathi eside. Ziningi izinto esingayikhulumi or esingayikhulumanga isikhathi eside. Yingakho ngithi ake ngivule inkundla, ake ngivule isigodlo sakithi, ake ngivule igceke likamkhulu, ukuthi ngisacela ukuthi wenze i-consultation ezindoda, wenze i-consultation as ubaba, wenze i-consultation as umfana usakhula, wenze i-consultation for umfana wakho osemncane, ukuthi ake afike nihlale phansi naye sixoxe sobabili, ibe yi-one-on-one communication, so that ingane izokwazi ugunyuluka ukusho ukuthi yini le ngaka emenza ukuthi ethukuthele ebe yisilwane esingaka. Siney'ngane ezinequnga manje, zingakaze zibulale muntu kodwa zinequnga. Iqunga lokwenzani? Iqunga nje lokuthukuthela, iqunga lokulwa, iqunga ley'nduku, iqunga locelemba. Siney'ngane ezinequnga manje ukuthi ingane uma ingalwile noma ingane uma ungayithinta nje kancane sokuyabheda. Zingakhi iy'ngane eniy'bona ku-social media ey'shaya abazali? And akuyona into eqalayo manje, ngeke kuthiwa yonke lento ize nge-social media, cha. I-social media siyakwazi ukuthi isivezele izinto athi zenzakala ey'mfihlakalweni, izinto athi singayiboni as umphakathi ngoba i-social media ibingekho. I-social media manjena isingena ey'ndlini, ibo umamgobhozi, isibhekele ukuthi yini ukwenzeka, ukuhlukumezeka okukhona. Uhulumeni wethu akanendaba nathi.
ezabantu besilisa. Yingakho kunominister, ungqongqoshe impela njena okhona owabantwana nomama, hhayi owabantu besilisa. Chaza ukuthi according to uhulumeni abantu besilisa babalulekile. Nengane yakho-ke ibalulekile makusaseyingane, kodwa misikhulile isindala isiyindoda ngeke isabalwa kulo minister lona. Thina-ke manje ukuthi sesibhilonga kubani? Kupresident. Yini upresident ayenzayo-ke for abantu besilisa? Ngqo, ayikho. So chaza ukuthini lokho? Masibayekeni-ke uhulumeni ayenze ngendlela yakhe, ngendlela abona ukuthi uku-right ngayo. Nami ungambeka lana angayibeka iy'ncomo zakhe ukuthi ufinyelele kanjani la afinyelele khona. Mina ngithi-ke engikucelayo ukuthi ngikulethe, ngicela ukunika umuntu wesilisa, umkhulu, ubaba, umalume, ubaba umncane, ubhuti, umfana, ithuba lokuthi asihlale phansi khona uzokwazi ukugonyuluka. Ngizokunika-ke mina indlebe ezimbili. Ngizokunika indlebe as umuntu wesilisa, as ubaba. Ngizokunika mina indlebe as umuntu wesilisa. Angizukulalela ukuthi ngizokuphendula ngoba ngitshela ukuthi ngazi kangcono, cha. Ngunika indlebe yesibili, yani as umelaphi wendabuko, ochaza ukuthi kukhona mina engizokwazi ukuthi ngudonse ukuthi yini imbangela yalolu laka lolu. Zikhona izinto nemithi ekhona ngaphandle eyenza umuntu abe nelukuluku lokulwa. Kwesinye isikhathi ingane yakho ithakathiwe, yenziwe lento eyenziwe yona ukuthi ibe nokulwa. Kwesinye isikhathi usebenzise idliso eli-wrong, eliney'nzipho, elenza ukuthi indoda ihlezi ikushaya, hhayi ngoba abusive, hhayi ngoba umuntu vele obhonya abantu besifazane, cha, yingoba lento yenziwe kuyena ukuthi akakushaye uzumshiye, ngoba kwesinye isikhathi ugane umuntu okade eyi-breadwinner noma oyi-breadwinner kubo. Manje yena wena njengoba ufika-ke manje usugane lo muntu lona, usufana nokuthi ubaphuce isinkwa emlonyeni. So yila thina esingenelela khona as mina as umelaphi ukuthi ngizokwazi mina ukukunika i-report noma nginikene i-report ukuthi no, kulento lena ekuphethe awuzenzi, noma no, lana mfowethu, lana mfana wami, lana baba, lana mkhulu, lana malume, cha, unephutha lana malume. Malume bengafanele wenza into ethize nethize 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 nethize, ngoba sizobe sibonisana nomalume, nobaba, nomkhulu, nomshana, sixoxa ezabantu besilisa. Ikhona phakathi nani ne-engeli yabantu abadala, neso lesithathu lizobe likhona phakathi kwethu elizobona ukuthi ya lana bengahanjanga kahle, la awuhambisanga kahle muntu omdala, la awuhambisanga kahle muntu omdala, la kunje, la kunje, la kunje. Ekugcineni into esifunayo isisombuluko sokuthi siyiqeda kanjani lento yokuthela. Wagcina nini njena ukubona ingane ebhabli, ingane eyihlekelayo, eyijokhelayo. If ungaya e-Orlando East la ngikhulele khona, ubabuze ngoNgqondo, mina that's my nickname yasekhaya. Ubabuze ngoNgqondo wase-Orlando ukuthi bekamfana onjani, ukhule enjani ngakubo, ukhule eyaziwa njengomfana onjani. Yes, ngangigangile njengazonke iy'ngane, not zonke iy'ngane, khona iy'ngane zayisaba nje ngisho ukutshontsha ibhentshisi elilodwa. Ngangigangile njengazonke iy'ngane, kodwa into okuyiyona athi ngaziwa ngayo ukuthi ngangiyingane ekhululekile, ngoba ngangingafuni ukucabanga kakhulu ngezinto athi zenzeka ekhaya at the closed doors. But manje lezi zinto lezi, they are coming back because angikaze ngigonyuluke ngaleso sikhathi. Kodwa ngesizathu sokuthi ngibe nayo i-element or i-strategy or indlela yokuthi angibe usomahlaya, angiyijokhele, angiyibhedele nje emgwaqeni so that ngizokhohlwa yini utwayi lasekhaya. So ngicela-ke manje ukuthi ngivule leyo nkundla leyo for ingane yakho ingakawonakali kakhulu, ingakabi mdala kakhulu, ngoba kukhona iminyaka lana izinto sokunzima khona ukuthi ungashintsha-ke manje ubuwena bakho
uwenze ukuthi kube yinto okufanele babe uyona vele kwaseqaleni. Sarikwazi sendoda leso ugogo bathini Mbatha. Thokozani.